If you have ever been through a trauma of some sort, I am so sorry. You do not, and you did not deserve it. If you have ever been raped or sexually violated, whether you are a woman or a man, whether you are a boy or a girl in terms of age, please know that my heart goes to you. Usually, victims of rape blame themselves. They think that there is something that they could have done to prevent it from happening. Please know that you are not at fault. Let's hear from a woman of stature and substance who also undergone what I have just highlighted, by the name of Maya Angelou. She once said, and I open quotes, "You may shoot me with your words. You may cut me with your eyes. You may kill me with your hatefulness, but still I will rise." I close quotes. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje siqhubeka ngombhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Ukufa kukaShaka, obhalwe ngu-Zondi. Sizoqhubeka nenkomba ethi Indikimba. Mlingani wami nawe mfundi, qaphela okulandelayo. Kuyenzeka inkomba, umbuzo omude noma uphawu lokuhlaziya lubuzwe luhamba lodwa, kuthiwe indikimba nje kumiwe lapho. Kodwa kuyenzeka ukuthi lolo phawu lolo lubuzwe luhambisana nokuthile. Kungenzeka uhlangane nombuzo othi indikimba kanye nomlayezo. Uma usuphendula lo mbuzo njenge-essay, uzobhala isihloko ngosonhlamvukazi uthi indikimba, bese weqa ulayini ubhale igama elithi isingeniso, ngoba lena yi-essay yephepha lesibili. Ephepheni lesibili kuphela lapho siphoqelekile ukuthi sibhale amagama athi isingeniso, umzimba nesiphetho lapho siphendula umbuzo omude. Asithathe ukuthi usobhala isingeniso sakho, usuzothi-ke indikimba ngumongo noma ingqikithi yendaba. Ingqikithi isethulela amaqiniso, isethulele okubalulekile nokungumsuka. Indikimba yale ndaba ukufa kwenkosi uShaka. Umsuka, iqiniso nokubalulekile mayelana nokufa kwenkosi uShaka yilokhu okulandelayo umbhali akuveze njengezimo zokukhuluma. Isimo sokukhuluma sokuqala, umbango usuka emlotheni. Esesibili, inyathi yehlulwa yithole. Esesithathu,
inkosi ngami esingasimbandakanya sisiyamanise siphinde sisiqhathanise nalesi esithi umuntu ngumuntu ngabantu. Sizobe seseqa ulayini sibhale igama elithi umzimba. Mlingani wami nawe mfundi, phela lapha emzimbeni sizokhuluma ngalezi zimo zokukhuluma ezintathu. Ake siboneke. Isimo sokukhuluma esithi umbango usuka emlotheni sigqamisa ukuthi kucabene ubendle, sigqamisa ukuthi kulwa abantwana noma izingane zendoda eyodwa noma kulwa izingane zasemndenini owodwa. Lokho kuphinde kufakazelwe nawukuvezwa kwabalingiswa bakulo mdlalo. Inkosi uShaka ivezwe njengommeleli, umlingiswa osemqoka ovelele, umlingiswa omkhulu. Kanti umntwana uDingane uvezwe njengembangi. Bobabili baqhathwa ubabekazi wabo uMkabayi kaJama. Sesiyabona ukuthi lempi eyesende elilodwa. uMkabayi uyena ocacisa isimo sezinto. Uthi kwaZulu imizi isiphenduke amanxiwa ngenxa yokuthi izinsizwa sezihlala empini. Izinsizwa sezifana nabantu abatheniwe, kanti nezintombi seziphenduke imijendevu. Usebuza uDingane ukuthi kungani ethule nje egobodisile ebona ukuthi izinto azisahambi ngendlela okufanele ngabe zihanjiswa ngayo. Uyena ogqugquzela uDingane ebusuku phakathi kwamabili kulelwe. Uyachathama anyonyobe aqonde elawini likaDingane afike asho lokhu ebengiqeda ukukusho manje. Lolu thuthuva oluphehlwa ubabekazi uMkabayi lugcine lunikeza uDingane isibindi sokuthi aqonde enkosini uShaka, afike ayisongele ayitshela ukuthi umbango usuke emlotheni. Nangempela uDingane akagcinanga ukuthi ayisongele inkosi uShaka kuphela, kodwa wagcina ngokuthi ayibulale. Kwazise Indikimba yalo mbhalo wobuciko noma yalo mdlalo, ukufa kwenkosi uShaka. Isimo sokukhuluma sesibili esithi inkosi yinkosi ngami sashiwo ngumbopha kaSithayi owayengumngani omkhulu wenkosi uShaka. Inkosi uShaka yayimethemba kakhulu umbopha lona, wayeseduze kwenhliziyo yayo. Umbopha uthe esuka wavukela inkosi uShaka njengotshwala esiswini ngenkathi eseba yingxenye yaleli qembu lawo mntwana uDingane elalifuna ukuketula libulale inkosi uShaka.
Lesi simo sokukhuluma umbopha kaSithayi usisebenzisa ngenkathi ecasukile. Ucasukele inkosi ngoba ithi abaphume beyokulwa nomjojeni. Kodwa-ke inkosi ibakhipha nebutho lamakhehla. Lokho kuyayisolisa noma kuyamsolisa umbopha kaSithayi ukuthi kungenzeka ukuthi inkosi ifuna ukuthi kube nabantu abafayo khona lapho. Kungani bakhipha nebutho lamakhehla kanti bayokulwa nesiqhwaga? Usethi umbopha kaSithayi, inkosi yinkosi ngami, ukukhombisa ukuthi Nkosi uShaka, njengoba wena ukhona kuleso sikhundla leso, ubekwe yithina. Uma singasafuni futhi ukuthi ube yinkosi, siyokuketula embusweni wakho sikubulale. Okwangempela ukusetshenziswa kwaleso simo sokukhuluma kwagcinela ekutheni inkosi uShaka ibulawe. Kuyayethusa inkosi uShaka ukubona ukuthi umbopha lona ubeyingxenye yozungu lokumbulala. Yingakho izwakala ithi, ngigwazwa wuwe mbopha, nani bafowethu? Isimo sokukhuluma sesithathu sithi inyathi yehlulwa yithole. Siyazi sonke inyathi umuntu onamandla amakhulu. Abanye baye bathi inyathi isilwane sasendle esifana nenkomo. Kodwa-ke nanoma kunjalo sinamandla amakhulu futhi sinenkani siyesabeka. Ngakho-ke la ngenkathi ubabekazi wenkosi uShaka esebenzisa lesi simo sokukhuluma, ubekade esongela inkosi uShaka eyixwayisa ngokuthi ingazikhukhumezi icabange ukuthi inamandla amakhulu, ingabulawa nabantu ecabanga ukuthi abalutho. Mlingani wami nawe mfundi, yana embhalweni wobuciko uthasisele phela ukuthi kungani ubabekazi wenkosi uShaka esongela inkosi. Uzothi uma usuqeda ukwenze njalo, weqe ulayini ubhale igama elithi isiphetho. Uyakhunjuzwa-ke, isiphetho uvo lomfundi. Isiphetho siye sivele kahle uma ubuyela embuzweni ngenhla. Uyobheka ukuthi bekubuzweni, bekubuzwe kanjani. Mina uma sengiyivala ngiyigoqa ngingathi, umbhali uphumelele ukusethulela indikimba yokufa kwenkosi uShaka, egqanyiswa ngamaqiniso nalokho okubalulekile, ngoba umsuka waleyo ndikimba ugxile kuzimo zokukhuluma ezintathu. Umbango usuka emlotheni, inyathi yehlulwa yithole, inkosi yinkosi ngami. Iyaphela lapha i-essay yethu yombuzo omude yenkomba noma yophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yindikimba. Uyathandwa mfundi kanye nawe thisha. Ningakhohlwa ukusubscribe. Sineshaneli ethi
isiZulu grade 12 intervention, kodwa efundisa ezinye izinto nawo ozidingayo kuleli banga leshumi, njengalokhu okulandelayo: incwadi yobungane, ikhathuni. Siphinde sibe neshaneli ethi isiZulu File the Chatroom efundise ngomlando kamufi. Siyabonga, usale kahle.